Philan Shongwe, hello. Yebo, yebo, yebo. Hallelujah, hallelujah. Ukulinda yebo, kodwa kuyasebenza. Tomusha linda, mama linda, bekezela. Yabona lento ihamba iziyofika ekubekezelelaneni. Thola ukuthi awukwazi ukubekezela, awukwazi ukubekezelela omunye umuntu. Nanoma ngabe yini yakho kufanele isheshe, kodwa ama results yogcineni noma imiphumela igcina ibengamuhle. Bonke abantu abahluleka ukubekezela kukhona umvuzo abanawo namhlanje. Abanye baphelele emajele, abanye baphelele bafa ngempela, bafa kwaphela ngabo. Abanye balahlekelwa imindeni yabo, abanye balahlekelwa ama relationship abe right abezosebenza bashiya phansi ngoba kunento encane ngaloso sikhathi abahluleke ukubekezela. Umuntu ohluleka ukubekezela noma ngabe ungahluleka uthi ke hayi ngiyaphonsa impilo yakho kodwa ufa uphila ngenxa yokuthi uma usekubekezeleleni ubekezela ila okwazi khona ukuthi kuze kufinyelele kuloko okufanele ukuthole empilweni. So ngizokuncenga ekseni Ntomusha funda ukubekezela ulinde ungasheshi uyeke kanti usufikile empumelelweni yakho. So khuluma kahle ngalamazwi futhi makushaya ihora lesine ukuqinisa lowo othi sekuthi angiphonse ithawula, sekuthi angiliyeke le business ebese ngiliqalile, sekuthi angiyeke, kuthi angishiye, kuthi angithathe lezi ingane ngiyibulala. Sibonile izinto eziningi abantu bebulala abantwana babo ngoba ethi mina anguthola umsebenzi so kungcono ngife nabantwana bami. Ungayenzi lonto, musa ukuba umuntu ohluleka ukubekezela. Akulula, akumnandi, kodwa uzosibona isithelo ekugcineni sokuthi ubekezelile. Akasiyo umuntu uNkulunkulu ukuba khohlwe ukubekezela nezinyembezi zethu esizikhalile. Ngakho